Gogo nogobile, salukazi sempondo, ndivuma vuma ndoda yavuma esizweni, sandla sombethe izulu nomhlaba. Hehe, dokotela umshayi wezitha lona. Lokho ngitsho madoda mina ngibile endaweni yaseQonce, e-Eastern Cape, kude kufuphi neDimbaza. Phansi ezansi etolofini, ngimele esitulweni sobukhosi. Nyange yangempela lena, uyathanda uthandi, uyakholwa ukholwa. Kodwa mina lithi lapho, woza nawe uzozibonela. Bingelela kumhlaba, kwisizwe, kuma-Afrika, kumakhaya ngamakhaya, kwindawo ngendawo, ababukeli nabamameli bayo i-channel yami Dokotela Mshayi Wezitha TV. Ngiyabonga. Okokuqala ngiqale ngibulise kakhulu noma ngibulele kakhulu kubalandeli bale channel, kubaxhasi bale channel, kubasupport bale channel. Ma Eastern Cape amahle, beningazi ukuthi kanti ningithanda kanje. Awu Nkosi yami, beningazi ukuthi ningithanda kanje. Ngiyafunda kuma comment kwayo i-channel yami, ngiyabona ukuthi madoda nibambisene nami. Ngithi maze nethole kuni, ndinethulela umnqwazi, ndithi phambili nami ndawuthembeka njengodokotela kwisizwe sama-Afrika okanye kwisizwe sase-Eastern Cape. Ngiyabonga kakhulu. Beninganyanzelekanga ukuthi nithenge amadatha ningene kwi-channel yami, kodwa nikwenzile lokho. Ngibulela kakhulu kakhulu kakhulu, ngithi nihlale niqhubeke nilandela, nihlale ninjalo ningixhasa. Ngiyabonga. As udokotela Mshayi wabashayi, Mshayi wezitha. Namgadla njani ogadlayo? Lo uyagadla kagadlwa, kodwa mosomgadla sizokushela. Kodwa andikho ke lapho. Elami lithi njalo Sundays. Yakhulu Mshayi. Njalo Sundays ogogo bashe kimi. Asho lamadoda asekhaya. Athi kimi, "Yemfana, manje vulela. Vulela ke manje konakele." Njalo Sunday ngiyahlola ke manje efonini. Kade abantu belila kuma channel, kuma comment, abanye bangifonela bathi dokotela kanti yini awuhlole efonweni yini? Kumanje omkhulu nogogo bathile kimi bathi mfana manje vula. Ngathi mina thokoza bogogo, ngiyavuma. Ngiyahlola ke manje efonini. Hlola kodwa on Sunday only. Qala ngo-6 kusasa. 10 kusasa ngiyavala futhi. Kuyabhukwa, ubhuka on Saturday. Nikeze igama nesibongo. Kusasa, haha, ziyakhala. Pante somuntu ziyababa ziyashuqisa. Pante somuntu ziyababa ziyalilisa. Bayazi ke abesuka ekhaya. 700 iphathe esandleni. Soxoxa ukuthi ngiyithola kanjani. 700 kuhlola efonini. Njalo Sundays. Njalo Sundays. Ubhuka Saturday. Qala ngo-6 kusasa Sunday, ngiyoma ngo-10 kusasa Sunday, ngiyavala. Hlole efonini ziyakhala, walala wasala. Njalo ngithi mina hashtag ayikho inkomo yobuthongo. Ungasali, ungasali, ungasali. Ngiyanithanda, niyabalulekile. Nonke nibalulekile, nonke nibalulekile. Ngiyabonga.